Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha kule channel yethu ka-YouTube, ngicela usubscribe nje, igama sichaza amaphupho. Uma kuyikuthi le video uyibona ku-TikTok, ngicela usifollowe, ulike bese uyangi-inboxa ucela inamba ka-WhatsApp la ozobuza khona njalo amaphupho oba nawo ekuseni. Kodwa namhlanje bengingathanda ukuthi sikhulume ngekati, ngoba ngibonile kuma-comment abaningi babuza ukuthi uma ubona ikati uliphupha kuchaza ukuthini lokho. Ukuphupha ikati akusiyoneze-ke into enhle. Yebo, lona ikati bayalithanda abantu, kodwa uma uliphupha, ikakhulukazi nje uma limnyama, alibiki into enhle. Lelo kati lisuke libika isilwane. Okungenzeka ukuthi kunomuntu ozama ukukuthumelela ngesilwane, noma uvala izinto zakho ngesilwane, kodwa nje kunesilwane phakathi. Ngakho-ke kuzomele uqaphele. Ingabe unelinye iphupho ofuna ukulibuza? Ngiyibhalela ku-inbox ukuze uzothola inamba, noma u-comment. Ngizobe sengithatha i-comment yakho ngenze ividiyo ku-YouTube. Nayi i-link ngicela siyo-subscribe. Nisale kahle.